Umlandeli kaKhuzani uqondise igwegwe kowesifazane obezama ukugxeka iJacket kaKhuzani ngendlela ebiza ngayo ngendlela ephansi. Mina ngiyakuzwa wemazwana. Ngiyakuzwa. Futhi ukhuluma kahle. Ukhuluma ngesayidi lakho uthi wena uzibala wena lapha ukuthi lento abayenzayo wena ngeke uziyenze ungayenza ngalendlela ocabanga ngayo wena uzikhulumela wena. Labantu kokuqala inkinga nje la iqala khona i1. Siyathanda ukubona abantu abangenamqondo. Banomqondo labantu ngendlela yabo. One nje futhi ngoba ngiyabona ukuthi la ukhuluma khona ukhuluma ngakusayidi kaKhuzani. Anikhuluma abanye abantu mabenza izinto kodwa nje uKhuzani make wenza into imilomo ivuleka iziyofika emadlebeni kubantu. That we don't understand why. Baningi abantu abagqoka into ezibiza u23,000 imali encane kabi. Le jacket ayigqokela uKhuzani. Kodwa senikhanda inkulumo sengathi issue. uKhuzani wakhile kubo. Right kuhle. Thengile imoto, yinhle yabiza, wafaka ibhoholi enkandla ngakubo. Still kuncane lokho. Senifuna khela abantu izitolo manje. Senifuna khela abantu izitolo. Yini ningayeka abantu bephila impilo yabo? Wamukele wena ukuthi imali awunayo. Labantu banemali bayisebenzela kanzima. Usebenza ngani wena kanzima ukuze wenze lento oyifunayo ngakini? Yini sithanda ukujaja abantu ngempilo yabo abayenza bona abayithandayo? Ngoba umuntu wenza into ayithandayo ngesikhathi asithandayo imali yakhe isetshenzwa uyena uyisebenza kanzima. Nawe sebenza kanzima wakho boxa ngakini ufaka ama-ATM. Siyeke ukugxeka abantu singenalutho. Yiba nothe esandleni bese wenza lento ofuna ukuyenza. Singalo sithi uNkulunkulu kuba mina wangipha ukuthi ngangizokwenza ukuthi abantu ukuthi abanamqondo. Abanamqondo kanjani? Bayenza kanjani le mali bengenamqondo? Wena nomqondo uyahluleka ukwenza le mali. Ngoba unezandla nezinyawo namehlo nomlomo uyakwazi ukuhamba uyakwazi ukucabanga. Kuphela into eniyaziyo nje ukujaja abantu. Lento enihlezi nitshelwa ukuthi musana ukujaja abantu. Mawuyihluphekela uyihluphekela, mawisigwili uyisigwili. Fanele wenze into oyithandayo ngemali yakho. Asiyeke ukuphilisa abanye abantu kanzima. Asiyekeni. Funda nje ukuncoma. Ukuthi iJacket iyabiza 23,000, enye iJacket u600 noma 1,300 akutokwe eligayelwe thina lelo. Umuntu uphumelele ngamandla akhe nangokusebenza kanzima kwakhe. Akekho umuntu ongeke aphumelele la mayengasebenza kanzima ezikhandla. Akekho noyedwa. Siyeke ukujaja abantu.